ungqongqoshe uGwedemantashe obehambele emayini udalule ukuthi kungenzeka kuthathe isikhathi izidumbu ngenxa yegesi eyingozi okuyiyona eyaqhuma ngaphakathi emgodini wemayini. Having a new external intervention to that of illegal miners, which is not a mining activity, it is a criminal activity. I want to emphasize that illegal mining is not a mining activity, it's a criminal activity. Ungqongqoshe uhlonze inkinga yabagubha izimayini ngokungemthetho njengehlava ehlasele zonke izimayini ezingasasetshenziswa. They get into accidents, die in numbers. There is suspected 31 here. I can tell you, if we ultimately reach that area, we'll find more than 31. In Kruger's job, we saw the death of 21. In Gloria, we saw the death of 17. Those numbers vary from mine to mine, meaning that illegal mining is actually, I described last week, as soldiers who attack our economy dying in combat. Inhlangano ebhekele abagubha ngokusemthethweni ithi sekuphele iminyaka inxenxa uhulumeni ngokuthi abahlinzeke ngeimvume zokumba izimayini. We are calling today on Comrade Gwedemantashe, our minister, to say that they must speed up the process of legalizing and formalizing small-scale miners in South Africa. Ungqongqoshe uMantashe usephakamise nokuthi uhulumeni waseNingizimu Afrika nowaseLesotho basungule uhlelo lokubambisana oluphuthumayo oluzolawula inkinga yabagubha ngokungemthetho ezimayini.